Kanjani kusophumlane lo? So njengamanje ngilethela nje ama-update. Okay, sanibonani. Sengibuyile futhi. Ngoba nje ngistishe le video, ngistishe because ngifuna ukutshengisa i-improvement. Mobuka kula coin le video yokuqala ngisitishile, le coin le ibisamwela ku 13 rand, njengamanje sila ku 17 rand 42 cent. So lokhu kutshengisa ukuthi le coin le ikhulile in value. Nizayibona leyo nto leyo. So ingakho nje ngisitishile, because I wanted to show you something ukuthi guys, ngama crypto kuyenzeka, but into oyidingayo when you need to be patient and to understand ukuthi ama-crypto asebenza kanjani. Once wamasterisha lokho, ayikho enye into ezophinde kunike inkinga ngama-crypto. Ama-crypto are very easy, simple, you buy and hold. Abanye abantu badidwa yilokho, bayitsho ukuthi ayikho into kumele lokhu iyenze, wenzani. No, you just wait, imali yakho ikwenzela imali and then you withdraw your money. Ningakholwa yizo zonke lezi zinto ahleze benitshela zona la, but uyothola imali after 3 days, imali yakho uzoyi-withdraw isingaka 20. No, ayikho yonke lento. It's all about bullish market and a bearish market. Understand lapho kumele uthenge khona, understand lapho kumele udayise khona. I-market njengamanje isasivumele. Wena musa ukutatazela futhi musa ukuthanda ukujaha imali. Awuke ube patient ngemali. Ingakho mina ngihleze ngisho ukuthi awuyikalele umnyaka ukuthi yazi ukuthini, ngoba ngile industry yama-crypto and then sengiyi-understanda kangcono ukuthi isebenza kanjani. Ake ngine ngithi okay, 3 years ngizobe ngikulo mkhakha, yebo, leyo nto leyo, because mina nje ngendlela izinto esesiyibone ngakhona, ziningi indaba ezinhle eziza kuma-crypto. We're not sure it is true or false, but kuza ama-ETF, yabo, amaningi azobe deala nje nama-crypto. So lokhu kutshengisana ukuthi i-industry yama-crypto njengamanje sekungena nje nasemabhenki afuna ukungena, nabantu abanemali ey'ningi abasebeyafuna uku-investa ama-crypto, uyayibona leyo nto leyo. So ukuthi baningi abantu abafuna uku-investa, lokhu kunikezana i-opportunity ukuthi thina sikwazi ukwenzani imali. Ngesikhathi ungene early, i-the more wenza imali eningi, the more ungena late, lapho uzowenza khona imali encane. That's why abanye abantu babhayiza ukuthi ekugcineni bafuna ukuthenga ama-crypto wonke umuntu esebona, ngoba sebayathenga, kuthiwa hayi bo, i-Bitcoin iyakhula, iyakhula, iyakhula. Very soon i-Bitcoin, I think maybe like next year, i-Bitcoin showcase izoshaya imiliyoni iyodwa. Njengamanje sitting on 700,000, if I'm not mistaken. So i-improvement ikhona guys. Mina nje angifuni angisebenzise, bathini igama lesingisi le, angipromote ama-crypto and futhi angitshela umuntu ukuthi enze njani, but into engitshela yona, into engiyenzayo mina right now, I'm busy buying cryptocurrencies and then kwamanye nje ngihlezi kuma-heavy profit, sarelaxile. But nje guys, asingapheli umoya. Ulwazi uma ungenalo, funda, zinike nje isikhathi ukuthi ufu understand izinto.